zowusha umsebenzi lapha sendaweni yaseQwasha la sikhona. Ngapha uDJ lo uphethe ideco ne-catering konke nje komcimbi yakuthola. Ngapha uDJ photographer konke nje okuphathene nokushutha uyakuthola. Nani konje okunye okusalile? Okunye okusaliyo ingubo zemishado siyazenza nazo zitholakala lapha kwaphili M collection. Konke nekhekhe futhi liyenziwa lomshado nelama-birthday. Konke nje uyakuthola lapha. Ukubona nje no DJ lapha eshutha naye uyena kuphela uyena uphethe lo mcimbi ke oyena ozoba ekhombisa umnyazi ukuhlala kwawo nakusasa futhi uzobe ekhona lapha sekuyisinto. Abadinga ukusithinta konje basithola kuphi? Yebo ngasithola nje Olundi laphana ekhemesti kaZulu khona lapha esitezi iyatholakala bese kuthi inombolo okuyona yona ke ongayishayela u071 no1 ababili futhi u54 u453 ngayiphinda nje futhi u071 11 54453. Njengoba ke eseshilo ke lapho babukele emakhaya ya singo DJ lapha siphethe into ezimnandi lapha uma nemicimbi sonenzele imicimbi yani ibe mihle. Njengamanje ke ukhuluma no Dr Mnike uDJ ke lona ophethe ke ezokushutha uma udinga ukushuthelwa nje siyakushuthela sikuvideoizele sikudesignele sikuedithele umcimbi wakho sikwenzele umcimbi wakho ube muhle sigcinele konke kube umlando ngasonke isikhathi ngoba konke kuyafika kwedlule. Uma usidinga ke usithola u076 261 2576 noma ku081 799 2725. Siyatholakala na WhatsApp ngithi. Yebo kunjalo. Unazo ke abajabulani bathokoza abantu mabefuna umsebenzi omuhle oyiquality baxhumane nathi. Yebo. Kodwa mabefuna umsebenzi obhedayo bazosiyeka bashone kwezinye indawo beyoko-ship line. Bozwa ngabanye. Obuya sebebuya nyova kodwa. Yebo. Sibonga. Amen.